wamdlwengula uGuy but uthi nayi recording so sizama ukuthi sithole recording le yakhe. Understand ukuthi wayefuna ukulala nami embhedeni kodwa ukhona umunye ongale. Angeke mafi boyfriend yami ngitshelile mina ukuthi ngizobeni sazongitholana. Angeke nje ngikwazi. Ngikwazi ngizongixabanisa naye. Uzokwazi. Ngiyanazi namajita nje ngiyanazi ungagcina somtshelile. Uzomtshela wena. Ngimthembi ngeke namajita nje hayi. So into isaba ukuthi ngizomtshela. Ngizomtshela ngoba ngizomtshela bengingikwazi. Bayikhazi ngivukele kumanje. Angikwazi mina chef. Ngicela kilaphela phakweni. Angeke nje ngikwazi. Ngithandi nje. Ufika ngihlupha ngilele ufika cenda ukulala ngokuthi lesaba uhamba kodwa manje uzongishela kubozongikhalisela ngalamathanga akho. Bengicela ukulala bengizama ukuthi mhlambe sizolala. Ngicela ukuthi ngifake noma umnwana. Angeke ngikwazi. Just uyithinta kana. Angeke ngicela ngixolele ngikwazi kahle. Just uyithinta or ngimunce. Ngithanda. Uyimunce. Uyakumunca. Boyfriend yami kuphela nje lento. Uyakumunca nawe. Uyangimunca. Futhi uyanginelisa. Leyizaphelela lapha like izabe ngathi angithudake nami ngidake. Just nje ukuthi ngithi izaphela kuthina ngiyathembisa mfethu. Noma ngingathangidake kodwa ngeke ngikwazi. Ngicela kahle angazi noma ngifuna ngithi ngizithathele. Angazi-ke kuwe-ke layo. No, kodwa mina ngithanda. Ngicela kahle. Ngiyakucelela mfethu beka amathanga akho ngihlalise mfethu. Angeke ngikwazi ukuthi ngixolele nje. Ngiyacela mfethu. Ngiyacela. Angeke. Ngiyacela. Angeke. Ngiyacela. Ngifaka mina. Hayi ngiyakwazi nje. Angeke ngikwazi udlale nje ngokungibamba ngikwazi. Ngifaka ngicela. Ungibamba ngenkani? Angithandi. Sanibonani Ndumelani Kaofela. This is Umasha Dashist. Singiphinde ngabuya futhi esithombeni. Siyanamukela ngeClassified TV News. Namhlanje siniphathele my sister la. My sister, uyaphila? Uyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela nje uzichaze lapha ukuthi ubani igama lakho, uhlala kuphi because vele into ekwenzakalela kusinto engaze caca ukuthi uyazifihla yabo. Igama lami nguMbali ngihlala eFranklin. Uhlala eFranklin. Okay. Ungethuki ne because uye wasibhalela la sabe sisithi no ungeza so lethu daba lakho sisalibeka nje libe clear yabo. I understand into ezikanje ziyabenzakalela nabanye abantu akuwena kuphela yabo. So ngizocela ukuthi ukhululeke uthele nje igazi phansi and then usho ekhaya ukwenzakaleni nababukeli ba understand ababukeli bethu beClassified TV News ne. Uthi kwenzakalani ngalola suku? Kwakuyi birthday yami sasihambile siyophuza nabangani bami
gogo sabuyela le kamntu wami. Ngafike nomakhelwane wakhe. Umakhelwane wakhe ngathi ngicela indawo yokulala. Ngenyanga ngafike athi salala sowu-2. Sorry nje kancane. Uthi wawudakiwe wena? Ngangiphudakiwe. Kwakubani isikhathi qala moya lapho? Kwakaba u-9 kuyoshaya 10. So mawufika wafika kunomakhelwane akhe, understand, wafika kunomakhelwane we-boyfriend yakho la ehlala khona? Yayikuphi yona boyfriend yakho? Engekho yona. Yayingekho. So awazi ukuthi like mawuya wena kuyena naningakhulumanga mhlawumbe ukuthi uyeza into ezikanjalo, phela umuntu okuyazi nawe uyakhuluma naye? Ngangikhulumile naye kodwa ngafika ke ngekho. Wawukhulumile naye ukuthi uzaya kuyena? Okay, then ke wafika, then kwathini mawufika? Wathi umakhelwane akhe ngidlala naye endlini engisalala naye. Okay. Obese imama uthi nalalo uchaza ukuthi ngifuna ungichazele sangithe ungethuki yabo, ukhulume nje uyibe nje indaba yakho like relax, because vele into ezikanje ziyenzeka, ayenzakalelanga wena kuphela yabo, nabanye abantu bazi experience izinto ezikanje. So uthi wena wafika kumakhelwane wakhe wacela ukuthi uzolala naye? Mina ngicela ukuthi ngicela indawo yokulala. Safika ke salala kanti ngimrecordile nje umuntu wayivele ezithe. Wamrecorda? For in case if khona into ayenzayo wena umrecordile? So naye question yami like khona uthi wathi izolala naye, ngibuza ukuthi namayithi izolala naye wayichaza ukuthini? Izolala naye as in like ni heavy sex or wayichaza ukuthi izolala naye mhlambe embhedeni owodwa into ezikanjalo? Wathi salala naye embhedeni owodwa. Wavuma? Ngavuma. Ima understand Mbali, kwakutheni wena uvuma ukulala nomakhelwane we-boyfriend yakho? Awungasabi mhlawumbe ukuthi mangafika i-boyfriend yakho ulele lapha izoba inkinga leyo nto? Ngangamcingeli ukuthi mhlawumbe khona into angayenza kimi. Wenzani? Wangidlwengula. Waqala kanjani? Like ngifuna uyichaze kahle le ndaba ukuthi waqala kanjani, because si recordela ababukele ekhaya. Uchaza ukuthi waqala kanjani. Fine, wangena engubeni then kwenzakalani? Yini indaba sifuna ukuyizwa leyo? Ngangena engubeni wakhulula ke nami ngakhulula. Ngabona esengibamba ke. Kodwa bangizidakelwe ke nami. Wanceda ukuthi ngimrecordile ke. So i-recording le uthi khona uzasendela yona? Ngizonsendela. Singayijabulela kakhulu because ngiyakubona ngathi mawufuna ukuchaza unokuphatheka kabi nyana, and mina ngiyasho ukuthi ngifuna ukukhululeke yabo. So wakudlwengula mhlambe ngama rounds amangaki? Ayu 4. So wawudakiwe ukudaka uyakhumbula ukuthi ayo 4 or mhlambe washayela i1 but wena wabona ngathi mhlambe ushaya u4? Usho ukuthi wayishaya u4? Angazi ngoba ngidakiwe kona nje onta wawenza nje wona. Yo, inzima ke le ndaba. So then mayisikade ukudlungula le naqhubeka nalala imali iqala. Ukuphi manje umfana lo wakudlungula? Ukhona lapha eFranklin. Usambona? Ngisambona. Why ungazange mhlawumbe uzama ukuthi umbophise umfana amaphoyisa? Amaphoyisa azangafike ke wona kangikwabizile. But ukusho ukuthi wena ungazange ube serious because wamele uyilandelele uye police station, you understand? Utshena abanye abantu bazama ukukusiza, but ke sinisofile la kusenankinga icala libole yazi lo nto ngithi. So sisengayivuselela senze sho ukuthi uyafahlaka umfana lo yabo. So ke manje uthi wakudlwengula then wena waqhubeka walala still wangahambi? Ngahamba ekseni. Ekseni seniqedile? Zange kuphinde ekseni? Hayi. Hayi inzima lento. Yona iboyfriend yakhe yalazi udaba le?
Engayichazela-ke yona ecela ukuba ayingithembi. Yangithemba mase record. Wona uyayazi i-recording le? Ngamzwisa. Hayi inzima-ke manje. So okay. Angithi wena uyasho ukuthi uyafuna ukumbuphisa lo mfana. Okay. Babukeli. Niyezwa nani emakhaya ukuthi uthi uMbali i-boyfriend umfana lo owamdlwengula umakhelwane we-boyfriend, meaning bakhelene. So yena wayitheka i-boyfriend, wafika i-boyfriend ayikho, and then wafika sekulate wasabukujika abuyele ekhaya because wayibona ukuthi sekulate akusekho safe for yena, and uyamazi umakhelwane lo we-boyfriend. Wazitshela ukuthini uzalala, acela ukulala khona. Fine, kanti mayithi uyalala kanti uthemba umuntu wrong, wamdlwengula kugayi. But uthi nayi recording, so sizama ukuthi sithole recording le yakhe, into esizayilalela iyenzeka ngempela because manje yena uyesaba ukwenaba kodaba masithi akasichazele kabanzi ukuthi kwenzakalani. I think mhlawumbe ubuyelwa ubuhlungu benzeka ngalesa sikhathi lesiya, but ke mase kukhona recording sizayifaka. Sibonge kakhulu abukele emakhaya. Nisicela ni subscribe, ni like and then ni comment ngezansi. Ngiyabonga mina.